Siyabingelela Sizwe sakaMthaniya. kwisizwe sabuthani. Naye inyoka la. Lo imfezi etholakala entabeni. Imfezi. Imfezi yentaba. Uyazi ukuthi kwenziwa kanjani ilekhuzana? Khona esinye isicupho esishawayo. Bafika abantu abajulayo bokwekwe ujaji wesitimela. La kudlula khona iy'timela kakhulu okwekwe nojaji. Bese bathatha omavumbuka, bathatha imfezi, bese akuthathe agcabe ngako la akugcobe kunye. Uma wena uke wathi uyolala nomuntu wakhe, mesadlula isitimela kube ngathi iyanqamuka noma ngingasachazi ukuthi unqamuka ngathi. Angifuni ukuchaza ngaleso sicupho, kodwa-ke ngoba vele sizokhuluma ngesicupho ekweyesethu esijulile, siyayifaka imfezi le emafutheni lawa. La sizokhuluma ngalesi khonkwane somshado lesi esike sathi sizobuya sizogcizelela la magaye ekuwukuthi sifake umathinta, mhlawumbe ungayibala eminye. La sifaka umathinta, umalala, sase sifaka nothula du. Uthula du why siwufaka? Senzela ukuthi lento uma isiphila kuye lo zobe umfakile angakwazi ukuthi eyoxoxela omunye umuntu ukuthi hey, nginelungo mina, limshaye yedwa athule du, yabo, kuze ngeke azazi alapheke kube yinto nje eyohleze nayo leyo. So kufaka omalala laphaya kofaka isifumbathi, kwase kusetshenziswa nani namafutha lawo, kwafakwe imfinyezi ngokuhlukahlukana kwayo ngendlela esike sachaza. Sase sifaka umabopho, sase sisebenzisa netindili. Why intindili ifakwa? Intindili yenzela ukuthi ukhona omunye umuntu okenze lesicupho lesi, uthola ukuthi agcabe la kuyena enzela ukuthi ilumbo lingasebenzi, approach umuntu wakho lo. Mase sifaka intindili noma nkunkunku, sesenzela ukuthi angayiboni inhlobo. Engayibonini. Angayibona inkundla la zodlala kuyona. Ayithi manje sifihle isibaya ukuthi angasiboni inhlobo. Kahle kahle lo muthi abantu besifazane bayakwazi ukusebenzisa, abantu besilisa bayakwazi ukusebenzisa. Sisebenzisa amafutha enhlwathi la awemvubu, awembulu, then kwase kuba amakhubalo. Kuba khona umuthi esikunikeza wona ophuzayo uma uzolala naye, kube khona okugcobayo mane ezolala, kube khona ogcaba ngawo zungeze inkaba, kube khona abesifazane bagcaba ngawo la emathangeni ngendlela esi-instructor ngayo ukuthi usebenzisa kanjani. Then namanye amakhubalo ngokuhlukahlukana kwawo esiwasebenzisayo, kuze uma eqala nje ukuthi uyasondelana naye kube ukuthi imizwa iba down, kuphele kanjalo. So umuthi lo wabantu abashadile. Ngiyacabanga ukuthi ngonyaka ozayo uyobe songasatholakala ngale price le oyiyona njengamanje. Ngonyaka ozayo 2027 uyobe sowenye price. So uhamba ukanje lo muthi, isikhokwa nje somshado nasi. Then umuthi nje lo othakiwe nawo ubhaliwe ukuthi ucaba kanjani, ngendlela ocaba ngayo nowuphuzayo ukuthi uphuza kanjani. Bese kuba amafutha owagcoba la ku-private party yakho kanjalo kanjalo. So la isikhonkwane somshado ngeze ukuthi singahlushwa yilabantu laba abasajola. Uma ujola nje wena khona oncamashela, bakhona odela unina, nabo bayangena emithini yemishado. Ngisho ukushada ugcina ushada, ngisho ukushada lapha bese uyabuya-ke uzolanda lowo. Baningi asebeganiwe. Intindili, ngiyafisa ukuthi sibuye sizochaza ngentindili ukuthi yini umsebenzi wentindili. Abangangena esibayeni sakho abantu unemali yokuvimba lokho. Isifumbathi, umalala, umathinta, amakhubala ngabafakwe laphaya, umabopha, ilo muthi lo owubambayo bese uyayigoqa, umqala wofudo.
ufakiwe lapho uhudo wazothinta enhloko nje ushona phakathi ikhanda umnyundu kwafakwa Ungazibale yonke. ngiyayibali Ayivezi. Hayi. asibambeni la sithokoza kakhulu Hayi.